IUkraine kanye neBelarus kwakungamazwe ayengamathe nolimi ngenkathi sengaphansi kweSoviet Union. Kodwa ke lelo qeqebane lalihamba phambili liza nembono ephosile yokuthuthukisa umnotho kwaba nokwehlukana eqaleni kweminyaka yo-90 kwathi amalungu akhona aqokuye endaweni ezehlukene. Kulonyaka ke amazwe asempumalanga eEurope abhekene nomthwalo onzima ukuthi azame ukudala uxolo njengoba kuneyingxushunxushu eziphakathi kweRussia kanye neUkraine. Ebantwini baseNingizimu Africa bafana nosondonzima beANC oTokyo Sehwala baqeqeshelwa impi kona omabili lamazwe lesi isikhathi esinzima. I lived in Moscow. We did our theoretical trainings in Moscow and in St. Petersburg, at the time called Leningrad. For physical training, tanks, rockets, all those type of things, we lived in the south, in Ukraine. Umkhandlu wezokuphepha enhlanganweni yezizwe usuthathe lolu daba welibeka enhlanganweni yezizwe. Kodwa ke uma sekuyophela leli sonto amazwe asentshonalanga kulindeleke ukuthi abhunge ngalo lolu daba emkhandlweni wamalungelo abantu. Izwe lingelesibili emhlabeni ngokomnotho, iChina, likhombisile ukuthi leseke iRussia kulokhu. Kusenjalo seyiqinisiwe ezokuphepha emadolobheni ase-Ukraine. Nakho kwenzekile ngenkathi omele iUNICEF ekhuluma nophiko lwezindaba ze-SABC. Sorry guys, I work for UNICEF, United Nations. Yeah, of course, he's got my document. So I'm just doing live television. Yeah. No problem. Can I continue? IMelika namanje isamile kwelokuthi unswinyo luzoyifaka incindezi eMoscow. In terms of the sanctions, yes, we are looking for a non-violent way to make a cost to Vladimir Putin for what he's doing. We've got to turn it back, and we are seeing a dramatic drop in the value of the ruble. We're seeing tremendous inflation. There were long lines in Moscow. IMoscow yona ithi akekho umuntu ozozuza ngalolu nswinyo. INingizimu Africa yelekelela izakhamuzi zayo ingase ithelwa amachaphazelo ngemuva kokuvela kwembiko ethinta ukucwasa eUkraine. We've advised these South Africans to move to the borders of countries that are receiving refugees and people fleeing from this armed conflict. Ikomkhulu leNingizimu Africa lizemukele izingxoxo zokudala uxolo kuhloswe ngazo ukuthi kuqedwe izinxushunxushu zase-Ukraine.